Obaba bonke, omama bonke sibashayela izandla egameni lika Jesu Kristu. Ulusha lonke sibashayela izandla egameni lika Jesu. Akuthi nje isandla sakho. Uma ubhorekile kuyiSunday. Usithi nje isandla sakho. Anibhorekanga bazalwane. Ngiyacela ngesiphakameni sonke sime ngenyawo zethu nje ukubingelela oseduze kwakho ke kube mnandi uyambona khona nalo ofike ngajabulanga nje ukumnike nje leya nto leya. Haleluya. Ha! Avumile ukuthi ngiphumelele. Ukuphakama nje ume ngenyawo zakhe egameni lika Jesu ungabi namahloni umbingelele nje oseduze kwakho egameni lika Jesu. Umbingelele nje oseduze kwakho ungabi namahloni uma umbona ngathi ungibona wena makhelwane uma umbona ngathi uyanqena ukuphakama nokuva wena umuve nje uyekuyena. Haleluya. Sibonga amazulu sibonga amazulu
Hallelujah. Jesus. Io Calvary. Io Calvario. Io
Hallelujah! Hallelujah! Jesus. Uthi isandla sakho nje ukhona unesimo sokubhoreka sikhona. Hallelujah. Hallelujah. Molweni bazalwane ngiyabingelela ngokukhulu ukuzithoba. Once again uBishop esengaphakathi kwethu. Nomama sibashayela izandla kakhulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngiyabingelela kubefundisi bonke abakhona esinabe egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Bakhona bayazi imvuselelo. Bakhona bayilalela uMkhungundlovu FM. Hayi, mbovu. Bakhona bawulalela uMkhungundlovu FM. Bakhona bawulalela uMkhungundlovu ngolesihlanu 7:12 Hallelujah. Sinobaba umthaqo egameni lika Jesu from uMkhungundlovu simshayela izandla kakhulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Kukancaneke ukuthi sivakashelwa abantu be-radio ayibona lonto. Iyacaca nje lento ukuthi nje siyagudla nje siyagudla. Hallelujah. Hallelujah. Obaba bonke siyabingelela ulusha lonke egameni lika Jesu. Amen. Angesithi sengiluka liluha ukubabingelele uthi mvusele. Hallelujah. Ngiyacela simshayele izandla bazalwane ubaba umjwaqo seza ngaphambili egameni lika Jesu. Shaya izandla zakho kakhulu egameni lika Jesu. Shaya izandla zakho kakhulu. In the name of Jesus. Satan. Ngaphamba ngenibingelele angihambi ngedwa sithi isiZulu ungakudeleli uqala okuncane isiZulu sisho njalo ohamba nabo ungababukeli phansi ngaphamba ngibingelele angisazi isikhathi mina bekidlule ngePoreti kuno driver bami engihamba nabo la ngizocela udadewethu phela ngibizela udriver wami lapha emotweni engihamba naye nimbone bonke ngihamba nabantu angihambi ngedwa nangu umdriver wami engihamba naye cela naye eze ngaphambili
udadewethu sasiqalela iculo. Sesimnqobile Yena ona ngeqhamuka kena. Bazalwane, uNkulunkulu uyasithanda sonke. Ngicela ukukutshela ukuthi la uhleli khona abantu bangakujaja ngendlela ogqoka ngayo. Abantu bangakujaja ngendlela ophila ngayo. Abantu bangakujaja ngokuthi uhlala emzini onjani. Kodwa uNkulunkulu une-page lakhe. So ngicela uze ngala ngaphambili nangwe seqhamuka kuso. Ukuthi mina la ngihamba khona ngibafihla abantu engihamba nabo. Ngoba umuntu ubheka abangani bakhe ahamba nabo. Bheka abantu ahamba nawo naphila nabo. Yebo. Bazalwane, ngendlela uNkulunkulu akuthanda ngayo uhleli lapho phansi. Ungazihlulela ngendlela odla ngayo. Ungazihlulela ngendlela ongasebenzi ngayo. Uthi uNkulunkulu useqedile ngempilo yakho. Kanti uNkulunkulu imayikhathi esavula ipage ngawe. Singahlala kule ndawo eseHoneyville kodwa mhlawumbi kusasa kune check oliphethe ongazi wena uliphethe icheck. Mhlawumbi kune talent onalo ongazi lelo talent ukuthi elakho gijima nalo. Omunye wathi sewuyekile umsebenzi senze konke seqedile. Wayidla wayiqeda imali kanti certificate icheck ka 2 million uyibeka obondeni utshelwe nithi certificate. Esihambe ecela ukudla emzini yabantu. Kwafika bona abangani. Bathi yathi icheck le. Uhambe ecela ukudla kanti kune check ka 2 million endlini. Mhlawumbi nawe uhleli kuleso situlo ohleli kusona une check ka 5 million. Batheke angibingelele ngohlelo lothi imvuselelo. Bangaka bawulalelayo uMgungundlovu. Akaphakamisa isandla awukasilalele nje uMgungundlovu. Sekuyaphoqa uthi bawulalele uMgungundlovu. uMgungundlovu bazalwane thina singena ngolwesihlanu ngehora lesikhombisa kuze kogamanxa ihora esishiyagalombili uphela akakwazi ukusho lokho. Siyamzama siyamdonsa athi 35 emva kwesihora lesikhombisa angasazi. Imvuselelo. Ayike bazalwane empeleni sisazohlela ngendlela eqondile. Uhlelo lemvuselelo lusazoza mina bengizizele nje ngokunye eHoneyville sengibona itende ithi awuthi ngene ngikhonze kancane bese ngithatha i-team yami siqhubeke nohambo lwethu la siya khona. Ngingazidlulisa indaba ezimnandi zaleli bandla phela. Ngingazidlulisa phela indaba zaleli bandla. Ngizidlulise mntanami. Udadewethu uphelo uproducer wami ohlelweni. uNkulunkulu njengoba ngishilo ngathi uNkulunkulu uyakuhlelela izinto. Uproducer wami lo inganyana siyazikhulisela. Ngiphinde futhi kube nehlelo leintshumayelo. Uhlelo leintshumayelo thumela uproducer. Producer ngisiza ungitholela ubaba uMchunu ebuye azosebenza full time la. Baba uMchunu ngicela usukuma uze ngaphambili. Akizothatha isikhathi. Phela dadewethu ngicela usondele nawe uzoma ngala. Dadewethu ngicela uze la. Nawe dadewethu ngicela uze ngala. Ngicela usondele nawe mawuze ngala. Udadewethu lona uyi-standby lapha. Uma kwenzekile kwangabikho umshumayeli. Nangu umuntu ofike ezoshumayela. Udadewethu ufika shumayele intshumayelo ezehlula amadoda. Asehlale iminyaka ecollege. Afika ashaya into ezwakalayo ukuthi siyabonga nkosazana. Ngikhuluma ukuthi uhlelo imvuselelo lolu enilubonayo. Uhlelo imvuselelo ngale kwababa uMchunu kunobaba uMnguni. Ubaba uMnguni ula phakathi nendawo la. Ubaba uMnguni funeral services. Bazosebenza bobabili. Ubaba uMchunu ungena kwisonto lesigakhe lokugcina enyangeni. Ezoshumayela ngicela nimlalele. Ubaba uMnguni ungena esontweni lokuqala enyangeni. Bese kuba khona ubaba Mahlaba.
Kodwa uma ngibuka mina ngiwujwaqu nobaba uMahlaba nobaba uMnguni empeleni yabona sibathathu sihlanganiswa ibandla labantu abangaki abathathu anisayeni izandla sebesihlulile ke bazalwane naba abazalwane ngicela nibalalele labazalwane nibanikeze support nibathande nibakhuthaze ngezikhathi zonke iseyenzile udadewethu timetable yabo baba ukuthi bazoshumayela kanjani emsakazweni ngathi angithandi ukuthi ngibe ngedwa ohlelweni adonsa ubaba uMahlaba wozala ubaba uMahlaba angifuni ukusakaza ngedwa kuba ngathi nginomona uMahlaba adonsa uphele wadonsa ngase ngithi khumbulani phela uhlelo lwami khumbulani mina ke sengizodonsa abami i-team yami ke liya ayike ngizocela ubaba uMchunu ke amazwi akhe okubonga haleluya ake ngizwe amen omkhulu haleluya ayeye mathimoni ayeye sathane ayeye awutshela makhelwane bangathi unomona wena makhelwane ngiyakubona amen wakho mncane unomona haleluya imfusele ake sishaya izandla kakhulu egameni likaJesu haleluya haleluya mfundisi siyabonga mfowethu uNkulunkulu akubusise baba uthi mawukhuluma ngale voice ngikhumbule mangise station haleluya bafowethu ngicela sibashayele izandla bazalwane baba siyabonga vele kwakunjalo emandulo abandoda kaNkulunkulu wayengamemezeli mezofika ayedlula ngendlela adlule nento kaNkulunkulu ahambe haleluya kodwa ke manje sekuthiwa kunama invitation ngezikhathi zamanje haleluya siyabonga baba umsebenzi uNkulunkulu awubeke kuwena siyabonga kakhulu thina singena inqoleni esihamba nina nabantu abaqala alake nimshaya izandla bazalwane kakhulu siyabonga baba sikhona ama listeners akho wonke lawo haleluya bonke labantu bazolela njalo ngolesihlanu bazalwane hayi ukuthi kukhona mina kuphela njalo ngolesihlanu siyalalela siyafona futhi amen haleluya siyabonga sishayela ubaba izandla egameni likaJesu baba siyabonga uNkulunkulu akubusise sibashayele izandla kakhulu bazalwane ubaba umjwaqo ngobela abazalwane unegama lakhe nje kabizwa ngalo ubizwa ngomjwaqalization haleluya akuthi baba umjwaqalization wathi noma ethi uyaqamba ethi uyalivala leli gama lavele lavuleka kakhulu haleluya simshayile izandla once again bazalwane haleluya haleluya Jesus!
Nasengineni kuwe Yanungu Alfa Yanungu Alfa Yanungu Alfa Alfa na Omega Uchafu wangu na Omega Alfa na Johana umephala athungawakhala nawakugcina siyabonga baba wethu namandla seni baba sasikhona seni dwala lapha kade sasikhona ukuzodumisa igama lakho siyabonga dwala laqala siyabonga dwala lika-Israyeli siyabonga simakade ujwele siyabonga ngikhona ngoba izwi lakho namhlanje mini baba wethu namandla onke siyabonga Jehova ophilayo siyabonga uNkulunkulu ka-Israyeli siyabonga uNkulunkulu ka-Abrahama siyabonga baba wethu namandla wena wadabulisa u-Israyeli ehlane wena wakhipha amanzi edwaleni wavula ulwandle siyabonga uNkulunkulu wethu baba wena wethu umwele wena wedwa ubona njengawe sana ngalinganiswa nawe uNkulunkulu wethu namandla onke siyabonga Nkosi yamakhosi namhlanje ekuseni sizosho kanye namakherubi kanye namaserafi nemvelo yonke phansi oh Jesus Ngwele wena wedwa ungcwele akekho njengawe wena wedwa uphakeme siyabonga uNkulunkulu wethu
wetu ngcwele, wena wetu ngcwele, wena wetu ngcwele, wena ngcwele. Ngiyacela ke same kanjalo ngenyawo zethu ke siphakame sime sonke ngenyawo zethu egameni likaJesu. Sike samukele our bishop, simshayile izandla kakhulu esenza ngaphambili, shaya izandla zakho kakhulu umemeze uskrim egameni likaJesu Kristu. Oh yes, Lord. Singashayela uJesu izandla enkulu kakhulu bazalwane. I think isenza kangcono kunaloko bangcono. Hallelujah. Bengisho bazalwane ukuthi sishayela uJesu izandla, ayindoda uJesu izandla. Hallelujah. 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 Jesus. Siyabonga kakhulu. Awuxhawula umakhelwane wakho umtshela ukuthi sesisebukhoneni makhelwane bese uhlala phansi. Egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Ngithatha leli thuba ukubingelela lonke ibandla likaKristu. Ekseni nje namhlanje sishayela izandla sonke ngegama likaJesu. Amen. Siyabingelela ke obaba abefundisi abakhona, babujwaqo nabefundisi abanye abakhona, sicela sibashayela izandla nomama befundisi. Amen. Ngibingelela obaba bonke abakhona izandla, ziyacela nibashayele bazalwane. Bona lithi iBhayibheli bayizinhloko zamakhaya. Hallelujah. Sibashayela izandla obaba bonke egameni likaJesu. Siyabonga. Siyabingelela kakhulu nama visitors wethu namhlanje nawo siwashayela izandla. Mawuhlele eduze kwevisitor uthi wamukelekile, you are most welcome. Hallelujah. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Uma uJesu ekwazi ukukuvusa ekseni akwenzise into nawe ubungenaso isiqiniseko sokuthi izokwenzeka, ulufanele udumo lwakho namhlanje. Amen bathandikayo. Ukuvuka uyazi ke sike sijwayele bese izinto sizenza ngokujwayele, kanti ukuvuka kungenxa yamandla kaJesu. Haleluya. Umuntu ekholwa umuntu engakholwa, kodwa ukuvuka kwakhe kungamandla kaJesu. Haleluya. Ake simshayele izandla uJesu wethu namhlanje. Ngiyacela inkosi yethu sishayele izandla, inkosi enamandla. Haleluya. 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 Ingako hlabela athi wazitho bisayena wehlawaba imfana mina sokwenza namhlanje. Yabona indumisi ingavuma ukungena kwena, izozingene ngenkani. Ngoba sizokhuluma namhlanje, awutshela umakhelwane wakho othi kuvalelwe mina. Mtshela othi kuvalelwe mina. Kodwa indumiso yami ayivalele. Angeke ngibone izandla zabantu abayizwayo leyo. Haleluya. Ngincishwe imali kodwa indumiso angincishiwe yona. My God, my Jesus. Yebo akunawo umuze engifunayo kodwa indumiso yona njalo. Tshela umakhelwane othi kuvalelwe into zakho kodwa indumiso yakhe ayivalelwanga yona. Ake sifunde izwi likaNkulunkulu ekseni ibandla likaKristu. Sizwe uNkulunkulu uthini namhlanje incwadi yezenzo isahluko chapter 16. Ngoba ngiyazi ukuthi
ungenza konke necebo lingevinjwe muntu ngoba ngiyazi suku ungenza konke necebo lakho lingevinjwe muntu Siyabonga baba wethu ongcwele kunjalo wena ungenza konke necebo lakho angeke livinjwe umuntu ekseni umuhle Jehova onamandla Nkosi yokuthula wena obabazekayo wena ongcwele wena walenge eCalvary baba wethu ongcwele athi ohlabelelayo liphele igama abantu abangasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu siyakuphakamisa baba wethu siyakubabaza wena namandla siyabonga Nkosi yokuthula siyabonga wena omilo ongaguqukiyo angana abantu bayashintsha kodwa wena ushintshi ikhathi siyadlula kodwa wena udlula bayethe Jesu bayethe baba wena philisa abagulayo wena wenza bangaboni babone siyakubabaza ngegama elinamandla ngegama likaJesu ngegama elingcwele ngegama eliphakemeyo igama elimile igama elibekiwe phakama baba sampule Korobo Santa Kamende Ziebe Kosianda Labahosa Rakamanda Kashiama Ita Karababosa Zekenda Rababokos Unamandla Jesu Uyababasega Uyabamkega Wasangwele Siyabonga My God My Jesus My God, siyabonga baba ukuthi uattenda lesasimo uattenda lalesa simo ngegama likaJesu ophakemeyo sinikuthuma baba simshaya izandla wensimo bazalwane njengenkosi emiyo njalo. Thank you Jesus. Rokomonde kesaya takash Retekesha talababa. Thank you Jesus. Hallelujah. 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 Yes. My God. My God. My God. My God. My Jesus. Siyabonga. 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 Ayunamandla.
mandalaba. Ake siphakamise isandla zethu sonke Oh etendeni. Jesus. Rita kamandika soya. Oh Jesus. Mendekeshita Oh kamusa. Jesus. Rabahasanda. Siyabonga. Siyabonga. Thank you Jesus. God is going to attend your problem namhlanje. Lord, thank you Jesus. Angikhathali kunesikhathi esingakanani usokola. Today is today. Thank you Jesus. Amazulu ehlile to help your situation. Ukwenza izinto abantu abahluleka ukuzenza. Kodwa uJesu engimkhonzayo wehlile. Ekseni namhlanje akhona amandla aphakeme. Akhona amandla angafani namanye amandla. Akhona amandla aqashula ibopho sikaSathane. Akhona amandla akhulula umuntu esifweni. Imoya abathakathi, imoya yamadimoni iyabaleka ngegama likaJesu. Ufikile namhlanje. Holy Spirit, we thank you. Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Simshaya izandla bazalwane. Ngiyazi namhlanje mhlawumbe uNkulunkulu wena ngeke azayizwe lento angiphathise yona. Kodwa kulalela ngikutshela. Kukhona abantu abazokhishwa namhlanje. In my spirit mangithandaza ngithandazela lenkonzo. Uthi uNkulunkulu kunabantu abazokhishwa. Kunabantu abaphakathi kwethu abahamba iminyaka eminingi. Kodwa babukeka bebahle begqoke kahle. Kodwa kunento engaphakathi. Kuyabamba impi ibambene. Haleluya. uNkulunkulu ngaleli verse bazalwane ake sikhulume nje kafishane sifunde the book of Acts chapter 16. Sithatha ukufunda kwethu futhi sikuthathela khona lapha ku verse number 16 ngegama lika Jesu. Sifunde phela in Jesus name. Amen. Siyafunda bazalwane Izenzo chapter 16 siqala ukufunda verse 1. Kufundeka kanjani? Isihloko sakhona sithi uPaul uyaboshwa verse 1 Yes. verse 16. Kwathi siya endaweni yokukhuleka kwahlangana nathi intombazane enomoya wobungoma Yes. eyitholela abaniniyo inzuzo enkulu ngokubhula. Yes. Yona yamlandela uPaul nathi yamemeza yathi laba bantu bayizinceku zikaNkuluNkulu ophezukonke ezimemezela kini indlela yensindiso. Yes. Yakwenza lokho izinsuku eziningi. Kepha uPaul esacasukile waphenduka wathi kumoya ngiyakuyala egameni lika Jesu Kristu ukuba uphume kuyo. Wayesephuma ngaso leso sikhathi. Verse 25. Verse 25. Kepha phakathi kobusuku uPaul noSila bekhuleka bamdumisa uNkulunkulu ngamahubo. Izibosha zabezwa. Kwavela ngokuzuma ukuzamazama komhlaba okukhulu. Yes. Kwaze kwazanyazanyiswa izisekelo zetilongo. Kwavuleka khona lapho iminyango yonke. Kwathukuluka nezibopho zabo bonke. Kwathi umgcini ziboshwa ephaphama wabona iminyango yetilongo ivulekile. Wayesehosha inkembe efuna ukuzibulala. Ngokuba wathi iziboshwa ziphunyukile. Kepha uPaul wamemeza ngezwi elikhulu wathi ungazilimazi ngokuba sikhona sonke. Baba izwi lakho lingcwele liyaphila linguwe. Dala ngalo namhlanje kuseni ubatshazwe njengoNkulunkulu ongcwele. Naphi inkosi lalifinyelela khona linamandla. Ngani baba ushilo wathi lifana nemvula engayeki ukuna ingawumatisanga umhlaba. Alibuyeli kuwe lilambatha. Siyakubonga ngalo namhlanje ibandla lonke liyothi amen. La bazalwane sifunda izwi likaNkulunkulu kwincwadi esiZulu sithi incwadi yezenzo. Haleluya.
the book of Acts ma ufunda kwamanye ama version. Hallelujah. Ake ngisho lezi zinto nje ezimbalwa bazalwane ukuthi lencwadi ukubhalwa kwayo ikhombisa ukuthi ngesikhathi uJesu enza umsebenzi wawenze sesemhlabeni waphila wawuqeda wahamba. Hallelujah. Nikhona bangcwele. Mawufunda uchapter 1 uverse number 8 uthi uJesu mekhuluma nabafundi bakhe laba babeseduzane nayo uthi ningasuki eJerusalem nilinde isithembiso. Hallelujah. Uthi ke niyomukela amandla umoya ingcwele sehlele phezukweni. Ku chapter 2 siyawubona umoya ingcwele wehlela kubafundi bakaJesu behlangene. Mawufunda uverse 42 kwehla kuya ngenzansi. Hallelujah. Le ncwadi ke bazalwane ihlukile eBhayibhelini ngoba incwadi engenawo amen ngamanye amazwi ayinayo iconclusion awuyamayivala ayivali njengalezi ezinye. Lezi ezinye mazivala uzwa umbhale ethi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu athi nothando nobudlane kaNkulunkulu athi makube nina bese athi kuze kube phakade athi amen. Hallelujah. Kodwa lena ayinawo iphela usathi iyaqhubeka. Hallelujah. Ngake ngazibuza umbuzo ngelinye ilanga ukuthi kwenziwa yini ihluke ngathola ukuthi kunezinto eziwu2 ezibalekile. Yokuqala eyokuthi incwadi yomsebenzi. Hallelujah. Kuyasetshenzwa. Amen. Njoba kuthiwa incwadi yezenzo kuyasetshenzwa. Kushunyelwa indaba ezinhle eziphilisa umuntu ezihlukanisa umuntu nesono. Hallelujah. Niyangizwa bathandikayo. Number 2 into engayithola ukuthi ukube kuthiwa yayizovala ngo amen sasingeke sikwazi ukuvuka njengabashumeli balesi sikhathi. Angikuphinde lokho. Uma kuthiwa incwadi yezenzo yaba no amen kwakusho ukuthi ivangeli lingabe lisashunyelwa ngoba sekuphelile. Hallelujah. Kodwa the reason ungekho amen kusho ukuthi baqala oPeter noPetru bashumela baqeda kodwa indima abazange bayiqede. Hallelujah. Bahamba neportion yabo yaphela uNkulunkulu wavusa abanye abantu. Awuniyangizwa bathandikayo. Hallelujah. Nathi njoba sikhona kulesikhathi uNkulunkulu esibekile asimile kuze kube phakade ngoba umsebenzi kaNkulunkulu awuncikile endodeni yomuntu. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu uyawenza umsebenzi wakhe so iyaqhubeka ke bazalwane. Hallelujah. Sifunda ke la ku chapter 16 sekunama chapter amaningi sifunda ku chapter 16 la sifunda khona uhambo lwesibili lukaMpostoli Paul. Kunendlela ayezihamba eshumayela kune first journey ne second journey. Le ndaba esifunda kuyo yenzeka ngohambo lwakhe lesibili. Hallelujah. Eshumayela ivangeli njengomuntu wayeumpostoli. Amen bathandikayo. Now ke zimbalwa nje izinto engifuna sibonisane ngazo bese siyakhuleka. Okokuqala ngicela sibuke lapha kuleli verse la siqale khona ukufunda. Hallelujah. Verse number 16 phela ke subhekisise bazalwane ngoba kunezinto ezibalekile khona. 16 Kwathi siya endaweni yokukhuleka kwahlangana nathi intombazane enomoya obungoma. Now angazi noma bakhona abalizwayo le verse. Bakhona abayizwayo. Mamelani. Uyabona imoto mayimile babonto limile ingahambi. Ayinankinga nezinkukhu zizalela kuyona nezinja zichamela kuyona. Kodwa ma imoto iqala ishaya start negundane beliphakathi liphumela ngaphandle belihleli okuzozo liphuma linqasha ngoba belicabanga ukuthi ngiyohlala kulo okuzozo kuze kube phakathi. Kodwa the moment i-engine ingakadumi isazama bona imoto mayikade ihlala isikhathi eside uyayitry mos ngesikhathi usayitry kunyakaza izinto obecabanga ukuthi ngeke zinyakaze. What I'm saying ukuthi angeke uze ulandelwe ingekho into eyenzakalayo kuwena. Hallelujah. Yabona mawusamile usahlalele wedwa ekhaya zonke izinto zimnandi. Lithi iBhayibheli ngesikhathi besuka beyokhuleka kwathunywa umoya entombazaneni usukela abantu abayothandaza. Bona abatshelwanga ukuthi sobhekana nentombazane namadimoni. Bona bathi siyokhuleka. Kodwa uma bethatha bebekunyawo noSathane ngoba akayivimvu uSathane into enganyakazi. Kodwa uSathane uvimva into enyakazayo.
Ake ngikutshela, lalela. Uyabona wena inkinga zakho ngeke zifane vele nabanye abantu. Ngoba into ephethwe wena ayifani nento ephethwe yimina. Niyangizwa bazalwane. Na mamelana ke ngikutshela, mamelana nje uma beyothanda bahlangana nentombazane. Kuthiwa inomoya womngomo. Iyaprofeta. Iprofeta into right ngomoya wrong. Lithi iBhayibheli uma behamba ngemva kwabapostoli ilokuthi amadoda kaNkuluNkulu amemezela indaba ikhuluma into right kodwa ikhuluma ngomoya wrong. uPaul lithi iBhayibheli melokhu ehamba ezwe ukuthi cha asidingi lalela ngisho lento angisho lento asidingi ukuprofethwa amadimoni bese sithola iziqu ngamadimoni. Amadimoni noJesu wathi eqhamuka athi siyakwazi wena uyinkosi uyindodana kaNkulunkulu ophezulu. uJesu akangathi betha namadimoni wawatshela into eyodwa noma ngangiprofetha kodwa phumani kuyena ngoba asidingi amadimoni asi-interprete sivele silento esiyona and siyazazi. So asidingi amadimoni ezolokhu esitshela awuyashumela baba umkhulu anginandaba nedimoni eliprayisayo into esikhuluma sikhipha idimoni emntwini. Abangizwa le abangizwa lalela awudingi uzuvunywa umthakathi uyile nto yona engakakuvumi ngoba awakhiwanga kuyena kodwa wakhiwe ngakabi khona. uPaul yabona kunezinto angeke zisuke kuwena ungakacasuki. Ake sithi amen. Yabona mayipoverty sakuhleli usalokhu ipolish uthandaza imthandaze phansi. Lithi iBhayibheli uPaul waqasuka kuyena ngaphakathi wathi nonsense. Ade yale wajika waphenduka watshela le ntombazana wathi moya phuma kuwe. Akangakhuluma nentombazana kodwa wakhuluma nento esentombazaneni ngoba asinankinga nomuntu kodwa sinenkinga nento esemntwini. Asinankinga noma intombazane ingaphilela ihlale yenza yonke into siyayithanda intombazane kodwa yini into esikhuluma nayo idimoni ehlele entombazaneni. Haleluya. Mamelani ke bazalwane. Lithi iBhayibheli ke base ngoba kunabantu abebehamba nale ntombazane bethola inzuzo ngenxa yayo. Bacasuka ukuthi uqeda umsebenzi wethu ngoba makufika uJesu kunamabhizinisi avalwayo. Laba ke abasindiswe bangena ngefastela njengegundana abayazi lento engikholwayo. Kunabantu asebekhuza amen phakathi enzindisweni mawungambuza waphenduka nina umazi. Haleluya. Omunye usedumisa zakhala umoto wambe wasindiswa nini mfowethu akazi. Haleluya. Usengaphakathi. Uma kufika uJesu kunezinto ezivalekayo. Kwavaleka ibhizinisi yemali. Haleluya. La lithi iBhayibheli ke base bethathwa. Kuthathwa amadoda kaNkulunkulu avalelwa. Verse 25. Verse 25. Kepha phakathi kobusuku oPaul noSila bekhuleka bamdumisa uNkulunkulu ngamahubo. Awutshela umakhelwane uthi kuvalelwe into yakho noma kuvalelwe wena kodwa into ekuwena ngaphakathi ayivalelwe. Noma ungasakhumbulanga konke engikushoyo ubambe leyo nto leyo. uSathane ubambe wena kodwa izinto into ekuwena. Lithi iBhayibheli masifuna lithi ningabomsaba okwazi ukubulala inyama kodwa ongenamandla okubulala umoya. Ake ngikhulume nabantu bendumiso bakhona namhlanje bathi izandla bakhona abantu bendumiso ngicela bathi izandla. Awuzithinte what I will worship God until something's happen. Ngisho ukuthi I will worship him kuze kunyakaze. There are 4 things bazalwane ngicela sizibheke thina abantu bendumiso. Hallelujah. Into yokuqala esibonayo eyokuthi uma bevalelwa iBhayibheli lithi bafike babanjwa bafakwa ejele not ejele kodwa lithi egumbini elaliphakathi. Amanye amavesi athi ekujuleni kwalo ijele okusho ukuthi ayekhona amakamera ababengafakwa kuwona okuqala kodwa bangafakwa kona badluliswa
bayofaka ekamereni okuyilona elokugcina nelingaphansi nala kuthiwa akekho umuntu onga-escape la, akekho umuntu ongaphuma la, bavalelwa khona. Ngelithi iBhayibheli ivesi babeboshiwe izandla nenyawo, kodwa imlomo ayengekho amaketanga ayevala imlomo. Because the devil will always make a mistake ukuthi akuthayithe ngazo zonke indlela bese shiya umlomo wakho. Ngoba as long as umlomo usavulekile kusho ukuthi akakapheli. Angazi ukukhuluma nobani. Number 1, bangena kule ndawo. Number 1, abangabalisa. Abangasho ukuthi njoba sifake la kwenze njani senzeni. Ngoba unjalo umuntu wendumiso. Abanganayo inhliziyo embi ethi sone ngani, ngoba kunezimo ezike zikwehlela empilweni noma ungazibuza imibuzo ukuthi ngenze njani ngeke uzwathola ama-answers wazo. Zifika to promote you. Azifiki ngoba wonile, zifika to promote you. Now the Bible says kunokuba baqale babalise, baqale bahlebe batshela abantu mhlawumbe ubani osimpimpili, mhlawumbe sila kungenxa kabani, mhlawumbe sila ingoba kwenze njani. Bayeka Nkosi yami, bayeka ukubalisa kwenhliziyo yabo. Kwavuka into kubona ngaphakathi ukuthi Jesu noma sivalelwe phakathi ejele singenacala. Lithi iBhayibheli bathi befika nje into yokuqala bayenza kwangekona ukukhala. Haleluya. Ngoba akukhalwa mawusenkingeni, banenkinga abantu abathi uma bexakile bese beyathula, kuyakhulunywa. Haleluya. Ngisho lokho uma uJesu bemhlasela bebuza imfundiso zakhe, utshela labantu hamba uthi bhidlizani leli thempeli, emva kwensuku ezintathu ngizolenza njani. Wakhuluma ukuphila ithempeli lingakabhidlizwa, kodwa wakhuluma ukuvuswa lathi selibhidliza ithempeli. Kwayibona labantu abakhumbulayo ukuthi lo muntu esaphila wakhuluma amazwi athi bhidlizani leli thempeli. Kwayima be-understand ukuthi wesho ukuvuka kwakhe. Haleluya. Mamelani-ke bazalwane, baqala lithi iBhayibheli bathandaza. Mhlambe ukuzibuza umbuzo, uthandaza kanjani umuntu osenkingeni? Ake ngitshele nanti uhlobo elithathu lemthandazo. Kunomthandazo uthandaza ngoba ufundisiwe wona. Amen. Haleluya. Ufunda incwadi yemthandazo eyabhalwa ngo-1965. Ukuthi uNkulunkulu uBaba washaqima yephi umthandazo ofundwa phansi, nomthandazo ofundiswa wona. Bese kuba nomthandazo uthandazayo ngoba abanye abazalwane bayathandaza, nawe bese uyathandaza. Kodwa khona lo wesithathu oqutshulwa izinto obhekana nazo, ongavuswa incwadi, ongavuswa ibandla, ongavuswa ifasting, kodwa ovuswa ukuthi khona into engibambene nayo. Ivuke lento noma usemsebenzini babona abantu kwehla inyembezi emsebenzini, bakubuze kwenze njani, ngoba impi yakho abanye abantu abayazi, umuntu oyaziyo wena. Lo mthandazo wawungavuswa ukuthi bayakholwa, wavuswa ukuthi kunento ababhekene nayo. Abanye bathi noma belala ebusuku beze ukuthi akulaleki man, khona into engibhekene nayo. Lithi iBhayibheli they begin to sit down. Hallelujah. Mathi mabehlala bavula imlomo yabo. Oh my God. Mamelani-ke bazalwane, amandla endumiso athi ngiyakubonga Jehova. Lithi ababedumisa, they praise and worship him. Ngamanye amazwi nangokuboshwa babempraise, nangokuvalelwa babempraise, nanokuthi basejele babempraise, babengenako ukuthi njoba sila ubani osifakile, kodwa babethi Jesu siyabonga. Ngoba kunezinto kumele uzibonge. Hayi ngizokhuluma into ezokumangaza ke namhlanje. Ngiyabonga Jesu anginamali. Ungakuthusi lokho engikusho. Ngiyabonga Jesu anginamali. Ngiyabonga Jesu ngiyagula. Ngiyabonga Jesu umndeni wami ungihlehle. Ngiyabonga Jesu ngiyahletshwa ngoba bengeke ngifike le ngifike khona. Ukuba bengekho abantu abebe against me. Yabona ke bazalwane, iBhayibheli mawulifunda kahle uzoliqonda ukuthi
into eyenza babe namandla okuqhubeka babuka icebo phezulu kwenkinga babona ukuthi yebo sivale kodwa bathema bengena emakamereni badlula inkuzumalanga ziyageleka emakamera zihleli ziyabubula babona ukuthi sifakwe endaweni eright bese ngeke sibakhiphe labo ukuba singenanga la mabedlula badlula noNkulunkulu ngoba umuntu wendumiso ubuzicebo yebo ngiyavuma things are not right yebo ngiyavuma kuyiloko naloko naloko kodwa lithini icebo likaJehova phezulu kwesimo sakho haleluya ake ngibona izandla zabangizwayo uma bengena okwesibili bazalwane nako okwesibili okumangazayo ngalamadoda uthi lithi iBhayibheli babiza uNkulunkulu uNkulunkulu engekho phakathi kwabo bambiza ngathi bayamuzwa lithi iBhayibheli kwadilika ingelosi ezulwini yehla yazo attend isibo sabo haleluya angazi alikuvezi ivesi lo engizokusho ukuthi kwakwenze njani kodwa ngiyacabanga ukuthi kunamaculo abantu bebhekene nezimo haleluya niyabona bazalwane madla likaKristu kunamaculo esiwaculayo uma sithi ezweni lapha siyahlupheka alikhulumi ngoNkulunkulu lelo culo likhuluma ngawe kunamaculo esiwaculayo noma mefa nganyathela ngwana uJesu uzowapholisa it's not about God it's about you kodwa kunamaculo athi mehlatshelelwa kunyakaza izulu aphakamisa yena haleluya yabona umuntu ehlabelela athi ungcwele athi ungcwele wena Jesu ungcwele Jesu wena kuluma ngawe It's not about me anymore. God is about him. No. Asekho kumina manje. Kodwa sekungaye. Kuthi angisho bandla likaKristu ukuthi amaculo aye kule room ayengakhulumi ngabo. Kodwa ayekhuluma ngaye. Iyona lento yamenza wasuka esihlalweni sobukhosi ngoba wathi namba abantu abathi bevalelwe kodwa babe bephakamisela igama. Angazi. Now the Bible says lithi iBhayibheli wasu lalela uNkulunkulu kuza attend inkinga yakho udinga indumiso yakho. Ngisho mina le yasebandleni lakho yokuthi kuze kuthiwa phakamisa izandla kunabantu ozubadinga. Kuthiwa phakamisa izandla aphakamisa izandla. Kodwa kunomuntu othi mengene emnyangweni wesonto angene bibithekile wena wabona uwana wadida umpristu uEli umfundisi wadidwa indumiso kaHana ngoba into eyayihlupha uEli yayingafani neyayihlupha uHana njoba sihlele sibaningi ngaka asiphume emakhaya afanayo into ehlupha wena ayifani nento ehlupha mina ingakho nje sishumayela siyadlula nakulevel yabantu abathi besenkonzweni babe befuna ezabo izinto ngoba kulungile wena makukuhle ukuthi udlale enkonzweni isifani imission yakho uzodlala kodwa ngiyekele mina ngoba mina ngisuki la usuka khona mhlambe wena wazala usindisiwe mina ngaphuma ngibusweni obumnyama. It's not about me. Iproblem uthi mawuthandaza uthandaza ngawe awuthandazi ngaye ayikho kuwena indaba ikuyena. Haleluya. uNkulunkulu wakwangitshela enye into uthi uNkulunkulu ekhuluma kumina uthi anginandaba ukuthi uxakekile anginandaba ukuthi khona into oyidingayo akunginyakazisi lokho. Why Jehovah? Because ngakwazi ungakabi khona. Yabanje book 2016 uNkulunkulu wawazi ungakabi khona u2016 wangafa bafa bonke abantu sangcwaba abantu abangaka empilweni but yet still uyaphila. Manje uma uya uNkulunkulu uthi baba ngiyahlupheka uNkulunkulu uthi ngiyakubona lokho. Ngiyakwazi lokho. Ngikumisile lokho. But umbuzo uthi yini pho Jehova engiyakazisayo?
yokuthi uqale kunzima. Phakamisa isandla sakho. Kunzima enkingeni. Betha abantu ithemba kusekho. Ngasakho axakeka nabantu bekutshela ngeke kusalunga. Uthi kuthiwa ayikhohlwa. But nimbona usezama nensindiso, usehamba nalabo basindisiwe ngeke kulunge nosibani banakubalungelanga. Kodwa umuntu wathi noma besho njalo abantu ngiyeza. iBhayibheli likhuluma ngowesifazane elithi iBhayibheli wayegulelwa indodakazi yakhe. Igule ekhaya. Wezwa kuthi uJesu ufikile. Lithi iBhayibheli wagijima kulomuzi. Wafika abafundi bakaJesu bamhlehlisa. Bathi umfundisi akabonwa namhlanje. Bathi ngiyacela. Ngoba umuntu onento akafani nomuntu ongahlupheki. Mina bazalwane angihamba nabantu abamagaga abakhuluma kahle. Ngihamba nabantu abane-experience. Abantu engizothi mangithi ngiyawa athi nami ngicishe ngawa mchunu vuka sibambe mfowethu. Ngoba khona abantu osarawunda nabo, abantu abasizakalayo mawushona phansi. Kodwa khona abantu uNkulunkulu abalethayo abazokuphakamisa. Uthi noma ungelutho uthi mawuphathi kwabo uzizwe nawe ukuthi ngawumuntu nami. Lithi iBhayibheli lo wesifazane bathi bemhlehlisa wayiphendla indlela. Waze wafika kuJesu. Wathi mefika wafika wawa phansi enyaweni zakhe wathi Nkosi indodakazi yami yakhula. Uthi uJesu kuyena akukuhle ukuthi ngithathe isinkwa sabantwana ngisiphonse ezinjaneni. Wakhuluma amazwi abhlungu uJesu umuntu onesidingo. Wathi akukuhle mesho njalo kusho ukuthini? Umjuda mebiza umuntu wezizwe umbiza ngenja. NoJesu ubiza owesifazane ngenja. Uthi akukuhle ngithathe isinkwa sabantwana. That means the Israelites. Bese ngithathe isinkwa sika Israel ngiyosponsa kubantu bezizwe ezinjaneni. Ukube kwakunguwe wawuyohlehla uphindele emuva uthi ungithukile uJesu. Ukube kwawena wawuliyeka isonto uthi leli sonto ungithukile umfundisi wakho ngithe ngibeka inkinga wangithuka. Kodwa lo mama wathi weJesu inhlamba ngizijwayele. Vela amaJuda sibiza kanje. Kodwa ngicela ukwazisa into yona angizile la njengomntwana. Khona ungayizwa into engisho. Jesu ngizocela ukuphila angizile njengomntwana. Thatha isinkwa usinika abantwana bahlala etafuleni badle nawe. Thina sizohlala ngaphansi kwetafula. Ngoba vele sabantu bangaphandle. Silindele into eyodwa Jesu uthi mabeqeda ukudla isinkwa abantwana sizobamba imvuthuluka. Angifuni healing yasetafuleni nginike nje noma imvuthuluka sengadla yona. As long as umntwana ngamanye amazwi noma ungangibiza ngenja angiphindele ekhaya indodakazi yami ingaphilanga noma bengangiqabela ukuthi ngize kuwena I am not going home not until you heal my daughter. Lithi iBhayibheli uJesu wambuka ngamehlo wathi ngiyaqala ukukholwa ongaka. Wathi hamba mama uye ekhaya indodakazi yakhe iphilisile. Kunezinto ongekwazi ukuzithola ukubekezela ungenakho. Kunezinto ezingeke zize empilweni yakho ufunda ukubekezela. Makubiza ukukhala ukhale. Kodwa ungakhaleli kubantu ukhalele kuyena. Lord Jesus, I come to you. Lord Jesus, anginamali yokufunda but I come. Lord Jesus, anginamzali kodwa uNkulunkulu ufuna abantu anjalo. Abantu abazothi nasi isimo kodwa ngenza lokho. Nasi isimo kodwa nake ngikwenzayo. Nanti ibandla ngiyahletshwa phakathi ebandleni. Abantu abangithandi phakathi ebandleni kodwa Jehova I come. Ngiyayithanda indumiso yalamadoda ngoba bayeka ngoba Nkosi yami ziyekele intambo sizoziqashukela zona. Yekela amaketanga abambe wena azoziqashukela wona. Okay. Alright, okay. Ake ngikusize kanje. Hallelujah. Kwakungekho ukuhluma kwenwele kuSamson ukuba ikamera elishisayo lalingekho. Zazi ngeke zihlume kube wengavalelwe endaweni. Sometimes kuyabiza ukuvalelwa ukuze uthole izinto.
ake ngichaze kanje lento na uma bemgunda because iyafika iprocess yokuthi kube khona into ezisukayo uma bemgunda inwele benza iproblem ukuthi bayomvalela endaweni eshisayo because biologically uma uthatha umuntu umfaka endaweni eshisayo wenza ukuthi uboya bakho obusemzimbeni bukhule ngamandla ukushisa kukhulisa inwele ukushisa kukhulisa inwele mhlawumbe ngidrop it down ngibring it to your level ubhayela westove ukhipha ibanana cake 180 degrees Celsius and then the banana cake will come kubhayela oshisayo mhlawumbe ake nginishiye nina ngoba ninobusonto too much ake ngikhulume nawe ngithi mina mawuxova inhlama awuyixovi bese uyibeka ekhabetheni ikhiphe ikheke kubizwa ukuthi iyongena emlilweni ukuze ikhiphe lento oyifunayo there is no cake ngaphandle kwendawo eshisayo ngithi inwele zika Samson benza iphutha mabezigunda bese bemfaka bhayela angazi noma sengabuya senikhona yini senikhona uma ufakwa kuthiwa kuyaphela kanti uyamultiply ake ngisho uma ungena kube ne celebration emkhathini ethi yes sambamba samthola yes siqedile ngayo ngesikhathi kulela uLazaro enuka insuku zihamba uJesu esetsheliwe kodwa engafiki abantu ababesizakala ngoLazaro babethi soke sibone ukuthi uyovuka yini awutshela makhelwane nothi ngiyalibonga ikamera lami engifake lona elizokhulisa into zami isibhabheli kwaba nedili kwaba nephathi haleluya kwamenye uDJ angazi kwa uDJ bani ngalezo sikhathi kwalanda amabaphatha beze baphuza iwine badakwa badla kwabamnandi lithi iBhayibheli yathi inkosi sineme yakhipha umyalezo yathi ngibizeleni uSamson hambani nimlande azongidansela ngoba phela wengasenamehlo indoda kaNkulunkulu kade ishumayela kwathiwa idanse awusho dlala sema osho dlala sema ibambeke into ngizwe kodwa ke nansi enye into emnandi ukuthi abambizi yedwa bamkhosi oza abambizi yedwa bathumela umuntu ukuthi akayomlanda bekoba ngcono kube bethiwa kadanse ehamba yedwa ehamba efuna indlela engazi uzoyithola kanjani kodwa abona amazulu ukuthi vele amehla akasena angithumela umuntu ozombamba ngesandla yaqhuma iphathi yadlala ingoma ka DJ kwabhengwa mntanami amantombazana afaka ikhindi encane athi sobona umfundisi uSamson ezojive uSamsoneza akangahamba yedwa wathola umuntu ngoba kuyenzeka uyilahla indlela kodwa uthola umuntu azothi wena indlela usayibona wena sewuyahluleka wena bamba imasiya iBhayibheli lithi bathi behamba endleleni kwaba nengxoxo uSamson utshela lo mfana mfana kithi ngiyabonga ukuthi ungibambe ngesandla ungisaphi hayi ubiziwe ndoda uyodansa lapha uyoyishaya ikwasa lapha kodwa uSamson methinta ikhanda elithi uzokuba khona into ethe nyameni ahamba uSamson athinta ikhanda ngoba khona isikhathi sokususwa kodwa sikhona isikhathi sokuhluma kwezinto kwangathi ziyahluma into zakho kwangathi beziphuciwe kodwa ziyahluma utshela lo muntu uyabona ke mfana khona into engizwayo manje ukuthi ngizodansa ngenye indlela kule yaphathi
kodwa angisho ukuthi angayi asambe siye phathini kodwa ngizojayiva ngenye indlela Shu. Osiyami. kodwa ngicela ungisize my boy ngisize mina mehlama wasekho wathi masifika endaweni la bese unginika the pillars yamdonsa le ndoda mayihamba la ngoba Nkosi yami imlando esonweni imlando odakeni iyamthatha lethi iBhayibheli wamisa eduze kwensika yo wathi thank you my boy you can go man Hayi kusiyami. wamusema eduze kwensika kuthi angikutshela ukuthi awudingi umthandazo omkhulu udinga insika seproblem yakho udinga ukubamba Jesus. udinga ukubamba the pillars umebambelela ngensika wezwa ukuthi amehla wekho kodwa wezwa amandla lithi iBhayibheli wanyakazisa Hayi kusiyami. babenzana uPaul noSilas ejele babebambe the pillars Yo. babebambe the pillars siyalazi la angakhuluma ngicela ukukhuluma before sihlukane Lima kandaka. awulidingi ikamela lokuqala ngoba liyona insika le problem yakho awulidingi ikamela lesibili udinga ukujula kwejele lithi bathi mabebamba ama-pillars athi sengiyame owanikelwa Jesus khona le the pillars second quarter Jesus my God lithi iBhayibheli kwazakala Shu. ngisho ibosi yejele Oh Jesus. eyayiphuza itiye Hayi kusiyami. yathi phakamisa ikhaphu yetiye kwaqathaka ikhaphu phansi lithi wazakala ukuzamazama kwazamazama ngoba abantu bendumiswa masebedumisa isikhohlo sobumnyama siyanyakaza kunabantu abathi mabedumisa amadimoni athule kodwa kunabantu abathi mabedumisa nomthakatho hamba ngomshanyela qathake phansi kunyakaza the pillars lalela kuthiwa lokho kwakubabambile abakubonanga khona umuntu osayizwayo le kodwa babona kuqathaka kuqathaza into abayikhipha emlomeni lithi babe mina emva kwalokho ba exercise emva kwalokho si free bese lithi iBhayibheli lithi bazalwane lithi sengithandaza lithi neboshwa zayizwa le ndumiso Hayi kusiyami. Oh Jesus. kuthi ngikutshele ngithi thandaza kuze kuphile ifamily yakho worship God kuze kuphile umuntu ophila kwakuthiwa ngeke aphile worship God ngisho umuntu osebenza naye emsebenzini athi kodwa mawungekho emsebenzini siyazwakala isikhala sakho ngoba sekudumisa umuntu nabantu abaseceleni ukuyezwakala Shu. oh bayethe kosenqwa oh wangithwalela umkhaya lowo awuhlaba ukuze ngibe nabathaba wena Nkosi yami
vala amehlo ethu enkonzweni. Sengicela abantu manje. Hallelujah. Esizothandaza nabo. Mfundisi kunento engilandelayo. Cela abantu abaready ukudumisa because simnika udumo manje. Sizodumisa iproblem yakhe izozinyakazisa izisekelo zayo. Hey Nkosi yami. Izinto bekuthiwa ngeke ziqaqeka zizoqaqeka. Yabona this Sunday is a super Sunday. Sunday ezoshintsha into zakho. Hey Nkosi yami. Ezoguqula isimo. Abagulayo njengamanje ngikhuluma ukuphila kuyangena manje. Thank you Jesus. Kuyahamba kuyangena manje. Oh Jesus. Ngegama lika Jesu ophilayo. Abanamadimoni manje abanye abalala ebusuku bayalala manje. Oh Jesus. Abanye okuthiwa abaphupha inyoka abaphupha zonke izinto namhlanje inkosi yokuthula is here to deliver you. Uphakamisa izandla zakho. Ngicela bonke labantu abathi mfundisi uNkulunkulu akangifundisa indumiso. Nabantu ababhekana nezimo usuke nje la ukhona uze la phambili. Egameni lika Jesu singama nje sithi indawo inkulu. Because ngifuna sithandazeni nathi nina nizongizwa kangcono. Ratha kamusa. Oh Jesus. Ngicela ukuthandazana labo bantu. Ngicela ukuthandazana labo bantu. Baye tenkosi ya makhosi ogama lingu Jesu. Lingu Jesu. Sacela nisondele ngizwa manje. Jesus. Ngicela nibambele lo mama umntwana ngoba khona into ezokwenzeka Oh empilweni yakho. Jesus. Nisondele nisondele bazalwane ma-ashas sonke sanaba. Ratha Oh kamusa. Jesus. Hey! Bayethe Nkosi emiyonja Bayethe Nkosi engungqongqoshe Bayethe Nkosi Fika phambili uphakamisa isandla sakho. Oh Jesus. Esimakathe. Usomandla. Bona abanye kwehla inyembezi. Into ekulandelayo namhlanje idinga uvula umlomo wakho. Bakababa bosatha kamush. Rita kamandere bebosaya. Angikhathali ukuthi amadimoni enzeni upon your life. Anginendaba ukuthi kwenzakaleni empilweni yakho. But into enginendaba nawo namhlanje uJehova has come to heal you. Vala amehlo akho phakamisa izandla zakho. Oh yes Lord. Nkosi uJesu. We praise your name. Holy Spirit, we thank you. Angazi mawami ukuthi kwenze njani. Kodwa namhlanje isandla sikaNkulunkulu Oh Jesus. siqashula zonke izibopho. In the name of Jesus. By the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. Oh Jesus. Mana kalhosha takabus. Ngamphazamisi nimiyeke. Oh Jesus. Nimiyeke ngamphazamisi. I speak deliverance in your life. In the name of Phezu Jesus. kwefamily yakho. Ngiyakhulula In the name of kwimoya yonke ovalelwe kuyona ngegama lika Jesu. Uyaphila. Yes, umoya uyaphuma kuwe. In the name of In the name of Jesus. Jesus. I speak power upon your life. Ratakamus. Retekesh. In the name of Retekesh. Jesus. Ritakasaya ndarababosa. In the name of Jesus. Hitakarababosa takende rebush.
Ritakamus. In the name of Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. My God, my Jesus. Bakadela abantu bangaweli phezulu kwabanye abantu. Thank you, Jesus. Right. Moya obumnyama, moya matimo. Ngegama lika Jesu. Get out. Thank you, In Jesus. Jesus name. Get out. In Jesus name. In the name of Jesus. Phuma kuye ngegama lika Jesu. Thank you, Jesus. Ratakapash. Jesus. Moya obumnyama niyaphuma. Jesus. Retekebosh. Jesus. Sataraba moya wenyo. Get out. Jesus. Ngegama lika Jesu. Phuma kuye. Jesus. Ritakamosh. Jesus. Get out. Ngegama lika Jesu. Jesus. Out in Jesus name. Jesus. Jesus. Oh, Ndorobosh. my God. Moya obumnyama uyaphuma. Thank you, Jesus. My God. Retekebosh. Thank you, Miage. Jesus. Oh. Ritakamosh. Shatakapasai. Shalabababakusi. Retekesh. Ilamushi lababakusi. Sitalababosa. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Yes. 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 In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Retekebesh. Ngegama lika Jesu. Retekesh. Atalabababa. In the name of Jesus. Shatakamusa. In the name of Jesus. Ratakanda bababa. Ngegama lika Jesu. Qaqibopho zonke ngegama lika Ngegama lika Jesu. Jesu. Siyasiqaqa ngegama lika In the name Jesu. of Jesus. In the name of Jesus. Oh, Ritakamush. thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yazi uNkulunkulu siza ke dadewethu wena. Thank you, God Jesus. is helping you. uNkulunkulu ukuvulela indlela. You made the right decision ngokufika namhlanje. Oh, Jesus. Baba bonke ubumnyama biyadeda. Oh, Jesus. Elukhanya phezulu kwempilo yakhe. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. In the name of Jesus. Oh, Jesus. Siyabonga ngegama lika Jesu. Rotokosh. Lift up your holy hands. Jesus. Lift up your holy hands. Receive the power of the Holy Spirit. In the name of Jesus. The life-changing power. Ngegama lika Jesu. Receive the power in the mighty name. Ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Azokhipha lamandla azokhipha. Ngegama lika Jesu. Ratakapas. Ngegama lika Jesu. Nanka to change. Ratakapos. To change. Ngegama lika Jesu. To change. Ngegama In lika the name Jesu. of Jesus. To change. In uNkulunkulu the name of uyaguqula. Jesus. Yes. Retekesh. Retekebosh. In the name of Atakamos. Jesus. Ratakamanderebebosa. In the name of Jesus. Gama lika Jesu. Yakash. Itakamonderebe hasa In the name of takalaba. Jesus. By the power. In the name of Jesus. By the power. In the name of By the Jesus. power of the Holy Ghost. In the name of Jesus. Ukhishwa ngamandla. In the name of Jesus. Yes. In the name of Yes. Jesus. Yes. In the name of In the name of Jesus. Jesus. Itakamush. Ngegama lika Jesu. Inalabahesa. Ngegama lika Jesu. Inalababababababababa. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Mandekesh. In the name of Jesus. Shitokora babosa. In the name of Yandelebebebesaya. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. Oh! Akuvala amehlo. Riboboshela baba. Akuvala amehlo phambi isandla sakho. Iramusiyana la baba. Close your eyes. Oh yes, Lord Jesus. Close your eyes My God. and lift up your hands. Jesus. My God. Jesus. Labrababoshile bebesiyana. Rita Kamos. Unamusha la baba. Dadwethu, uNkulunkulu uyakuthanda yeso. uNkulunkulu uzokusiza. In the name of Jesus. Don't give up. Don't give in. Phakamise isandla In the sakho. name of Jesus. Lift up your holy hands. Nontolobo Phakama my boshila. daughter. Sukuma. Rita Kas. Change her story, Baba wethu ongcwele. Jesus. Oh. Change her story. Yes, Jesus. Change her story. In the name of Jesus. Change her story. Lift up your hands. Ulibashiyana.
Angazi kunamandla ehlela kuwe njengamanje. Kunilibeshile baba. Angazi ukuthi ubhekene nani, angazi kwenzakalani. Oh. Kodwa ngiyathandaza ngibiza igama lika Jesu eliphakeme. Jesus. Liguqula isimo sakho. Jesus. Ritakashatala baba. Thank you Lord. Oh yes Lord. Thank you Jesus. Makuthi uvula umlomo wakho, uvula umlomo wakho. Ukhuleke kuye. Makuthi uvula umlomo wakho, uvula umlomo wakho. Thank you Jesus. Umbonge. Thungenzele kuhle. Siphakame sonke simngenyawo, uvala amehlo akho. Phakamisa izandla zakho. Masuthi uJesu uthinta mina. Thank you Jesus. Rotokos. Shitakamosi. Thank you Jesus. Yini kwenze wasuka ekhaya wayeka izinto ozenzayo wezohlala lama hour ngaka Thank you Jesus. ngoba ngiletha umphefumulo wami kuNkulunkulu. Uthukululeke manje kunezinto ngeke uzitshela abantu. Kodwa manje awukuye kuyena uNkulunkulu wakho ukhulume naye. Oh Jesus. Konke okudingayo akumtshele Oh Jesus. ngoba kahlulwa yilutho. Uthi basithoba abantu ababiswa ngegama lami. Yes Lord Jesus. Uthi ngiyobuswa ngisezulwini. Thank you Jesus. He's listening to you. Awuyekiye kuye. Sithandaze sonke. Oh. Ngegama lika Jesu usondele Ndumiso uzothandaza. Sithandaze sonke. Ngegama lika Jesu ukumbizela uNkulunkulu. Thank you Jesus. Rathakamoshi. Thank you Jesus. Hallelujah! Thank you Jesus. Hallelujah! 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 Uphakeme wena uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Uphakeme wena Subela lehluka Jesu. Uphakeme wena Dala kunezinsuku. Hey! Ukubani wena olalelwa imvelo yonke, umoya, ulwandle, ihlahla, kuyakulalela, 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 kuyakulalela. Ay! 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 Mlilo qothulayo, mlilo wamandla, mlilo hlayo, mlilo, umlilo, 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 umlilo. Siyabonga ndoda yeqiniso, siyabonga wena nganokufaniswa nandodana yamuntu kuba ungaqaphomanga. Siyabonga dokotela omkhulu, siyabonga mandla, siyabonga nyanga enkulu. Ukuphila kwethu kulele kuwe, amandla ethu alele kuwe. Besingasuka siyephi, besingasuka siyephi siye kuNkulunkulu omutsha ngawo. Bakhona abanye onkulunkulu simakade, bakhona amanye amakhosi, kodwa ungusimakade wena. uNkulunkulu phezu koNkulunkulu, uyinkosi yamakhosi. Siyabonga uNkulunkulu othona amandla. Thatha nonkudumo, tsika yefu. Ayi, ngoba noma kumnyama kodwa wena usiyeki, awufuwa munyawo lethu ukuba lishelele. NgokwaSathane asikho lana, kodwa ngokweprogramu yamaZulu siyaphila. Ayi, mahlobo omnyama anqotshwe eKalvari, amahlo kuBackslider anqotshwe eKalvari, kwavuka amahla
okuma kwavuka amandla okuphila. Sike simshaya izandla uNkulunkulu. Sisavala amehlo ethu etendeni. Khona umhlabelelo osecilingweni othi uhlala kimi. Ngihlale kuye. Kuye nowe. Sesenzila. Osinikela. Aphathwe nguye. Uyamnqobela. Nezithanya. Ake ngicela abantu singakavali nabathe baba umchuni impilo yami yahamba nje uJesu angazani naye. Lo mhlabeleli uthi wena mawungahlala kuye naye ahlale kuwe yena uzokunqobela nezitha. Ngiyacela uphakamise isandla sakho la ukhona mothi umfundisi ngidinga ukwamukela uJesu. Angazani noJesu uphakamise isandla sakho saka right mntaka baba noma ilaphi la ukhona. Uthi mfundisi umchunu ngilala ngikhona. I need Jesus in my life. Ngiyamdinga uJesu. Ngiyayidinga le ndoda yase Calvary. Phakamisa isandla sakho la ukhona. Bese uyasukuma ume ngenyawo uNkulunkulu akubusise dadewethu lapha emuva. Phakama ume ngenyawo zakho. Ukhona nomunye othi ngiyamdinga uJesu. Khona nomunye othi I need Jesus in my life. Ngiyamdinga uJesu. Lithi iBhayibheli indodana yolahleko yathi seyibhedile empilweni. Seyenze wonke amaflop. Lithi iBhayibheli yakhuluma izwi lathi ngiyosuka ngiye kubaba. Ngiyafika ithi ngonile. Ngiyacela usondele dadewethu uze ngaphambili. Sishaya izandla zethu enkulu kakhulu. Sondela my sister. Akabali amacala omuntu. Me ubhenge ngakumina bese uphakamisa izandla zakho. Siphakame ibandla lime ngenyawo. Rita Kamosa yatakash. Usho lamazwi dadethu emva kwami uthi inkosi uJesu. Namhlanje ngiza kuwe. Nginikele impilo yami kuwe. Ngivuma izono zami. Engizenze ngazi. Nengizenze ngingazi. Sathane nemisebenzi yakhe emibi. Ngiyohlukana nawe namhlanje. Ngithatha inkosi uJesu. Nkosi uJesu nansi impilo yami. Iphathe ngezakhe izandla. Sukela namhlanje ngisindisiwe egameni nasegazini lika Jesu. Baba wethu engcwele emnqobele. Kunezinto angenawo amandla kodwa wena unamandla. Ngiyathandaza baba ukuthi lembewu engene kuye ngaphakathi namhlanje ikhule. Bese baba wethu iyadlondlobala inqoba zonke izimo ezenzeke empilweni yakhe. In the name of Jesus. Amen. Sishayela uNkulunkulu wethu izandla bazalwane. Ungahlala phansi my sister. Ngiyacela omama basebandleni